ngicela unginikeze yonke imali yami ngubuyisele isigubhu sakho sihlukane angiyifundi ezongihlanganisa nawe ungiqolile uhlukumezile umoya wami ngakudayisa iy'nkomo zikababa labesibayeni ey'bhonga ayihamba ngey'nkomo kumanje anginalutho cela imali yami yonke. Bhuti omdala ngicela ukuthi nje mhlawumbe umkhulu ukumkhombise noma umnike isigubhu sakhe umbuyisele isigubhu sakhe khona ezobona into kahle ukuthi ayisebenzi ngoba phela iyakuhlukumeza wena qhawe. Cha webafunawo lamanyela ngineza wona nayi lento le yabona lento le ngisaba nokuyikhipha lento ngisho ngiyibuka vele ngivele ngikhala inyembezweni nayi lento yakho mkhulu nayi lento yakho mkhulu ungixolele impela uma ukuthi ngibeka phansi. Nasi mkhulu isigubhu sakhe asisebenzi njengamanje mkhulu ubhuti uzofuna imali yakhe mkhulu. Hayi imali okwamanje ayikabe bekhenela lenkomo wangikhokhela ngathatha lamadoda lawo. Manje mkhulu thina senza njani ngoba phela thina lamadoda akho lawo asebenzi mkhulu ngawo ngoba nje kanti akasebenzi. Babukeli inimikele emakhaya kuyishow silungisa ikhanda. Lo enimbonayo kusayona lo ndoda uTrail unogwaja uphula izinja nezinjakazi ziyasaba umtshabo zomtshaha ziyaphuka. Inqola elayisha zonke kiyazi abantu kuphi na eningizimu Afrika. Bafowethu ngunogwaja siyishow silungisa ikhanda sambile saya kumfowethu lapha khona asibhalelile. Wathi nogwaja nethimba ngicela ukuthi ungilekelele kepha ke angananazi kakhulu. Ngicela ukuthi bhuti omdala ngithathelele ithuba ngikubingelele ubingelele ababukeli beshow silungisa ikhanda ekhaya. Sanibonani babukeli beshow silungisa ikhanda. Bhuti omdala ngicela ukuthi uchazele ababukeli ekhaya ukuthi igama lakho ubani. Mina babukeli beshow silungisa ikhanda igama lami Oscar Wamasuku Embazwana isigodi. Bhuti omdala kungani yini le egcina ukuthi uthathe isikhathi sakho uze ubhalele thina siyishow silungisa ikhanda kahle kahle kwenzakalani yini le ekuhluphayo? Into edala ukuthi ngibhalele la kwishow silungisa ikhanda nami ngihambe ngahamba la enkundleni zokuxhumana ngabona ishow yenu nisiza abantu ngahamba nami isifiso ngagcina nginitholile ukuthi ngabe nitholakala kanjani. Ngagcine ngathola ukuthi hayi labantu labo mobathola banginikeze i-email ngazama uku-email. Mina inkinga yami engibhekene nayo ukuze ngihluphe ngani kangaka ngahamba nami la emhlabeni ngagileka la engigileke khona. Ngigilwa ukuthini njalo mina esimeni sokuphila la emhlabeni angiphili kahle ngomuntu oyisokolelayo. Mengisokola ngagcina nami sengithatha iy'nqumo ey'wrong zokuthini ngifisa ukuphilisa abantwana bami ukuthi ngilani lokho abathi isigubhu. Ngagcina ngihamba ngiyixoxa indaba yami kubantu lapha nalapha bathi abantu hayi no kunomuntu ozokusiza. Abathi uMathenyoka ngathi mina ukuphi loyo muntu bathi bona hayi no lo muntu ukhona sokunikeza inamba yakhe okuningi uzokukhuluma naye. Banginika ke inamba yakhe lo baba lona ngangingamazi nami ngayichaza kuye ukuthi ngikuphatha ngifike ekhaya sikhuluma yeke into angayikhuluma nami efonini. Ngayihlupha nami ke ngazama amasento okupatanisa ngagibela ngahamba ngafika emzini wakhe lo baba. Sihlale ke nalo baba ngifike kuye ngiyithula ukuthi ngize ngani kanjani ethi yena lento engize ngayo ubala kakhulu. Yena ubasizile abantu kakhulu la emhlabeni ngisho ngambuza kuphi nakuphi nami ngibe nethemba ngoba vele ngangivele bengilayele ngaye ekhambeni ngihamba uxoxa usizo lwakho kubantu ungamazi umuntu oyokusiza ukuthi uyomtholaphi. Sifike kuye lo baba singena endlini enginikeza isigubhu ngimbuza usizo bamalini because ngeke ngize ngikwazi ukuthatha into engingayazi ukuthi imalini. Elilo baba isigubhu so 25,000. Ngayikhalela ke nami ngathi mengiyikhalela ngathi kwamanje amandla engakhona ukuba nawo or ngicele emndenini wami bengilekelele ngabe imali engango 20,000. U5,000 ngiyobuye ngimbone. Wathi akunankinga. Ngayilokhuzana ngambhadala yonke imali yakhe lo 20,000 cash ngamtshela ukuthi angicela ngilinde 3 months bese ngiyabuye ngibusele lo 5,000 rand. Okay bhuti omdala ngicela ukubuza ukuthi mhlambe lo 5,000 wagcine umnikezile yini? Ya u5,000 wagcine ewutholile ungakuya kubanga kusaba nalo 3 months kwaba nje inyanga eyi1 kuyesibili inyanga ngayihambisa ekhaya eyokhesha ngetransfer yanga nokuyitransfer. Manje uMathenyoka isigubhu uyanginika yonke into nje kwenzakalani ngicela ukuthi uqhubeke uchaze nombukeli ekhaya so that ezothola ukuthi ahlahle lesigubhu kwenzakalani ngaso. Wanginika isigubhu wathi benginika lesigubhu wathi nje first day ngifika nasekhaya ngisibeke ngakusasa emini bekuhlabelanga ngisibeke enhla komuzi. Ngavuka nangempela nami ngasibeka enhla komuzi wathi sizojuluka nangempela isigubhu sijuluka. Mesijuluka isigubhu wangitshena ukuthi mesiqeda ukujuluka ngisiqoqe ngisifaka endlini enhla kombhede engilala khona ngikhanyisa amakhandlela awu2 ngicela imali kwabadala bakithi. Nangempela ngikwenze ke lokho ngisho ukuthi ngilandela isigubhu bogogo njani. Ngimfonele futhi ethi uyangibona kubantu bakuba abadala basama ukuthi isigubhu ngisebenzisa ngendlela. Kuse ngakusasa ekseni ethi kuzofika ilokhuzana
abantu abayi-2 abangomama ekhaya kimi le ngihlala khona. Nangempela befike labo mama. Befika nje sifike sihlale esixoxe. And then ngisuke labo mama ngibakhaphe mebehamba labo mama beqeda ukusuka ngimfowole umkhulu ngisho ukuthi sebefikile labo mama ethi umkhulu hayi no akunankinga. Nami-ke ngokuyilokhuzana kwami ngokuthi ngase ngijahe imali vele ukuthi uthe ngizothola imali. Ngigcine ngilokhu ngisithatha lesigubhu ngisifaka endlini. Kodwa nje kumanje isigubhu into ekhona ingakima ngasibuyiseli kuye ngokuthini ngiyesaba ukuhamba ngiyi-1. Okay bafo manje engifisa ukuthola ukuthi imali lesigubhu asikaze sakukhiphela imali ayikho nje imali okwayithola kuso. Asikaze bafo sengikhiphela imali even no 10 rand waso nje angiwazi. Shuthi kahle u25000 wakho wahambela mahhala. Wahambela mahhala u20,000 wami bafo ngibhlungu ngalento eyenzakalayo ngiyaqala ukubhekana nenkinga engangalena even noma kuthiwa ngathatha le mali ngathengela izingane zami isanga ngaqhubeka nenhlupheko. Manje isigubhu sona sigubhu mfowethu because ngiyafisa mhlawumbe nami ukuthi ngisibone nombukele ekhaya eyibone lento ukuthi kahle kwenzakalani la. Cha webhuti omdala isigubhu ngisiphethe ngoba ngizonimbikela. Into Ngisiphethe nasi isigubhu nje sikhona impela. Nasi isigubhu sakhona. Kancane izinto. Nasi isigubhu sakhona impela wayenginikeze sona. Asikaze sengisebenzele. Kuye kwathi ngisilahle ngaphinde ngabuka ukuthi kubalekile ukuthi ngisiphathe mengizonichazela ukuze nani nizongizwa. Ngasibona senokujulujuluka nje kancane. Hey. Iyo ke lento leni impela nginikeze yona. Cha bhuti omdala ngiyakuzwa noma mhlambe usungasibuyisela esikhomini sakho mhlambe sizoba right sizophepha. Mina bhuti omdala engifisa ukuthi mhlambe lana njengamanje into okumele senze because uMathenyonga ngiyamazi yabo. Ngake mhlambe ngahlangana naye. Ngicabanga ukuthi asivedane singananazi kakhulu bhuti omdala. Avedane sambe nje sekwakhe kahle so siyomconfronta sizothi kahle kwenzakalani kungani ekunikeze into engasebenzi. Nami bhuti ngajabula kakhulu ukuthi sambe sifike eduze kwakhe naye ekechaze nani nizwe mhlawumbe ukuze lento engiyisho nani nizoyilokhuzana nizoyizwa kangcono naye mase echaza ngoba mina ngibhlungu vele emoyeni nami isifiso sami into edala ukuthi ngize la kunini isifiso sokuthi ngihambe nabantu abafana nani sifike kuyena. Nawu uyitholele impendulo kahle kungani wenza kanjena. Nami ngiyitholele khona nami ngizogculiseka angisakhona nokulala ebusuku ngifuna ukuzwa ukuthi lento akayenzayo into vele akaphila ngayo noma into yaqala ukuyenza kimi. Hayi Mbukeli uyayizwela ke lapho ekhaya ukuthi umfowethu wahamba ezama ukuthatha into yokuphila kepha ke lento yokuphila ayimsebenzi la kulenyanga ukuthi ubani uMathenyonga enake nayibona khona la ekhaya kuyisho silungisa ikhanda asingananazi kakhulu ngicela ukuthi ubukele njengamanje uhambe nathi siye kuphi kunyanga enkulu okuthiwa uMathenyonga inyanga eyiqola hamba nathi ke Mbukeli ekhaya uMathenyonga ayingcono khona insizwe ehleli phandle. Siyothola zonke izinto sizothi siyamthola neda ngimboni. Ungeke umazi phela umuntu wesibili lapho sendumbeke yabo kodwa Esithembe kanjalo. Bafowethu insizwa. hamba kanjani maqhawe? Hayi xolise nje bafowethu ningathuki sesiqhamuka namakhamera yabo mhlawumbe sengiqhamuka nje nami ngigadiwe. Ahlahle size kuyikhehla bafowethu umkhulu Mathenyonga. Hayi bafowethu isibongo mina ngunogwaja abantu abaningi nje bangazi ngunogwaja kuphuma kwishow silungisa ikhanda yabo. So phansi le embazwana yabo manje sofuna hlahle ikhehla qhawe yabo khona udaba esifisa ukuthi sithi ukulungisa naye khona ngathi nje la ngathi khona asibonanga kahle lensizwa ngathi ayibonanga kahle manje pho into akushuthi bhuti nami yabona ngihamba ngokomsebenzi yabo. Manje oba ngihamba ngomsebenzi la ngihamba khona ngenza sure ukuthi ngivikelekile yabo ngoba manje angifuni ukuthi uma kuthiwa mhlawumbe ngiyalimala abantu bebone ukuthi kahle kwenzakaleni yabo. Kahle nami bhuti ngiyayivikela ngoba nje ubone ukuthi ngikadiwe bafo kahle nami umsebenzi kahle ngihamba ngawo ngiphuma kwishow silungisa ikhanda yabo. Manje khona udaba esifisa ukuthi silungise nomkhulu uMathenyonga. Cha wensizwa ayikho inkinga omkhulu khona endumbeni kodwa usengehlala yena. Cela ukuthi ngihlale phansi ngilinde. Hayi okay cha. Angacupha khona la. Hayi siyabonga cha uyi. Cela mhlawumbe ukuthi ulokhuze mfethu umtshele umkhulu ukuthi kunabantu abamdingayo yabo nomhlawumbe Kunomuntu inkinga kwamanje angikwazi ukuthi nginomuntu phakathi endumbeni. Ngokhona umuntu amsizayo kwamanje. aha 5 minutes ngibekezile bese aphuma. hayi ngakuzwa cha hey
Uthi khona udaba mesilungise ngempela nomkhulu uMathenyoka. Yabo. Akuziwe ngempi. Mhlambe nothi masiqhamuka negora namakhamera empi phela abanye abantu impi bayisaba. Maqhamuka amakhamera bathi hawu nakho sisashuta so trend yabonto leyo qhawe. Kunodaba esifisa ukuthi silungise kahle nomkhulu uMathenyoka. Mina vele mhlawumbe uyangazi naleli qhawe uyalazi yabo. Ayikho inkinga ngoba vele umuntu osebenza ngabantu ngicabanga ukuthi uzongisiza. Sike silinde. Silindeni madoda. Ngoba ndo sayithola nisho. Usukhona ngcono. Ngcono kakhulu. Yabo le ndawo kuyafuyeka le ndawo. Ngibona izinkomo nezimbuzi. Yabona impilo ikhona phela indawo khona. Notshani likhona liningi kakhulu. Hey ukuthi ihlabathi umuntu umezalana. Hey, Umgwaqo omude. ngibone nemoto ecisha bhajo endleleni la. Yo. Hayi le ndawo lena. Kodwa indawo enhle. Bona nezinkomo zalana. Kodwa siyazana nawo manje isake sathi uqhishwa nayo. Mkhona. Aphela mkhona. Hayi kade yagcina nomkhulu okuyagcinana nje ngalola suku solanda la nkomo leya namkhulu kukuphi. khona kwakubo kwalola sikudala usukodo. Hayi namhlanje hayi mkhulu akukho kubi kakhulu yabo kodwa nje mhlambe uyazi nami ngifike ngomsebenzi ungazuthi le ndoda ahlahle sisaxabana noma khona mhlambe kubanga nami. Mkhulu hayi kuphelezele nayi insizwa mkhulu angano mhlambe indawo yokuhlala singayithola noma siqhubeke sihlale kahle khona la ngoba phela kwakho la mkhulu kwaMathenyoka. Mhlawumbe singayithola manje kodwa ngazi sikubona ilanga libalele. Aha. Nankinga phela ngoba kunzima ukuma vele singacupha noma lapha. Esigodlweni. Hayi. Sike sahambe mkhulu usho ukuthi singahlala mkhulu Mathenyoka. Mhlawumbe mina nawe sawe sabonana mkhulu mhlawumbe ngicela ukuthi ngiphinde ngichaze yabo. Kodwa mkhulu elashisi la mkhulu la mhlawumbe ayeke indawo mkhulu esingayithola elashisa impela ilanga lana. Singacupha lapha ngaserondweni. Nami uyalibona lona ilanga le ndawo nami bahlala khona belimathunzi. Uyasiphanisha mkhulu sihlalise elangeni wakhe asondeleni ngakhona. Uzobanisha ukuthi manje nami uyabona izingane lapha manje uyabona ufuna ngikhayele indaba zami zingaziwa zingane. Ngeke ngazi phela mkhulu noma mhlambe ngoba phela ngalalela langa kwangekho kuhle mhlambe indlela oyibuyisela ngayo. Engazi mkhulu ashisa ilanga la ngeke Phela nethi kancane emgabeza afuna ukukhuluma nalabo ukuthi hayi mkhulu mhlambe mina mkhulu ngiphinde futhi ngibuyele kuwe ngichaze mina mkhulu ngunogwaja ngiyazi mkhulu siyazana mina nawe kakhulu nje futhi mina mkhulu mkhulu mina ngiphelezele kahle nayi insizwa kepha ke angananazi kakhulu mhlambe khona la enazana khona mhlambe ngibuzele khona mkhulu lo enazana naye khona nayo lensizwa. Kukhona la sazana naye akuyafika impela la ekhaya kukhona size ihamba ngalo. Ngiyenzela ke lokho nami engikwaziyo lokho naye ayikhona naye. Ngoba uMathenyoka. uMathenyoka impela. Hayi ngiyakuzwa mkhulu. Bhuti. Sesihambe safika lapha kumkhulu uMathenyoka. Ngicela ukuthi qhawe umchazele umkhulu ukuthi kahlahle size ngani la kwakhe. Kungani uthe asimvakashele namhlanje. Umbheke nje mkhulu ungamsanga ngeke kwenze lutho khona mina unogwaja. Mkhulu niyaphila. Siyaphila manje mkhulu. Ngeke ngichaze kakhulu mkhulu ngicanga ukuthi vele uyangazi okunye nokunye yabo. Mkhulu ungamangali manje mengifika naye izinsizwa la ekhaya. Hayi lawa madoda okuyiwona nami ngitheme ngibeka usizo lwami engihambe ngahlangabezana nalo. Uyakhumbula mkhulu lento owangisiza ngayo ngithi. Ngikhumbula impela.
Mkhulu lesa sigubhu sakho owanginikeza sona. Ayi mkhulu asengisebenzelanga. Asengisebenzelanga. Ngahamba nje naso kahle lana lezi zinto ongitshene zothi ngifike ngizenza ngingafike ngazenza. Hayi mengithi ngiyabuka lutho. Manje nami ngingakhala kakhulu manje. Ngase ngisaba nokuyibheka ingane ebaleni ukuthi zithi ubaba kanti imali engaka beyitholile ngathengisa inkomo engaka ngasitheke nesaka la ekhaya. Eish. Ngase ngithola nazi insizwa ngathi hayi ngicela zingikhaphe ngizobika lusizo lwami nazo zizwe nawe izwele. Yebo mkhulu. Mkhulu uyayizwela lapho ukuthi lo mfowethu lo engimphelezelile ukhala ngokuthi weza lapha kuwe ehluphekile ezofuna ini amandla noma ezofuna into yokuphila okuthiwa yini isigubhu mkhulu. Ngabe mkhulu kunjalo yini? Yebo impela kunjalo isigubhu ngamakhela sona. Kodwa ngicela ukukubuza ke mina kuye. Imigomo ndoda wayenza yonke imigomo ngangutshena ukuthi emva ka 3 days ufuna uhlaba. Mkhulu imigomo nani owangitshena yona eminye ngayenza eminye angikhonanga ukuyenza ngesimo senjabulo yabe siphezulu ukuthi vele wawuthe wena kusasa mina ngizovuka nginemali. Ngase ngijabule kakhulu mkhulu lapha. Imigomo ngayenza ukuthi mengifike egate ngasibika ngendlela nawe futhi okunye nokunye sesikhuluma ngefoni ngicanga ukuthi usakhumbula mkhulu. Ngiyakhumbula khona okunye sasikhuluma kodwa phela ngoba ngangithi mina ufuna usihlabe ayadla la madoda ukuze wabona sebenza nje. Yabona. Ayadla uzaza kufakela imali nawe ayadla afana njengawe nje obuphila nawe. Mana ke mkhulu engifisa ukuthola la ukuthi wawuthe icela ukuthi mhlawumbe uthi uma ehlaba ehlabe ini? Iqhude. Qhude mkhulu. Mkhulu mina kweqhude lokho okushoyo ngixolise nje mhlawumbe ukuthi kanjani angikwazi mkhulu. Angikwazi ngiyaqala ukuzwa nje namhlanje. Ushuthi lokho kweqhude akaze kutshele ngeqhude uma uhlaba iqhude. Hayi umkhulu akaze ngitshene nje mina ngeqhude nje akakazi impela ngiyafunga buka mkhulu hayi lutho. Mkhulu uyamuzwa uthi wena okweqhude kahle awukaze nje umtshele ngakho. Kahle mkhulu kwenzakalani? Okweqhude ngamtshela shuthi yena nje wajahe injabulo yemali mina ngamtshela ukuthi kufuna afika ahlabe iqhude. Yabo vele kwesinye isikhathi umuntu mase senenkinga ukwezinye izinto ayiphika abike lokho nalokho kodwa mina ngamtshela ukuthi ufuna afika ahlabe iqhude ngoba ngangimtshenile ukuthi bayadla nabo namanje yamtshela ukuthi bayadla nabo laba bantu ingakho abona ukuthi akusebenzi ngoba akahlabanga. Uyamuzwa but ukuthi uthi mkhulu shuthi ingoba uhlabanga kodwa still bayasebenza bayadla. Hayi no mina hayi lokugobela unamanga lo waze ngitshela indaba yeqhude. Akakaze ngitshela indaba yeqhude ngendlela engihlukumezeka ngakhona. Mkhulu ikahlahle mina nje into engikuzele ngalabantu singalokho sinkanda sibheka lesiya kuphi nakuphi. Mkhulu uma ngabe ikhona indlela ngicela ukubuyisa isigubhu sakho unginikeze amasenti ami ngiphume kuwe na uphume kumi please. Manje mina ngicela ukubuza kuwena Mhlonishwa ngoba uthi wena angikubuyisela imali yakho. Mina ngoba lesi sigubhu sami phela kube kunabanye sebafile basithatha siyasebenza bazogcina imigudu yaso nembandiko yaso. Wena ngoba kukwehlulile ngoba mina ngithi ngizuzana ngoba desihlelile kwakho. Cha lapho ke mkhulu ngeke uzuze lutho wena ombesihlele kimi ngesimo sokuthini uwe onamanga ngiqolile mkhulu even namanje lokwesigubhu sakho ngakunikeza khona ngakunikeza kwesigubhu sakho akazi ukungisebenzele esikhundleni sokuthi kungisebenzele nje ingane zami bona ziyaqabanda lapha ebaleni angiqondi kwenzakalani. Bafowethu ngicela mhlawumbe imoya singayiphakamisi kakhulu ngoba lolu daba end of the day mele ligcile njani lulungile. Mkhulu ubafo ukhala ngokuthi isigubhu lesiwamnika sona asikazi sasebenza. Mina na mkhulu sake safika lana. Lapha khona umunye udadewethu wayikhale ngeenkinga zakhe. Namhlanje ngizala inkinga ukuthi ubhuti isigubhu amsebenzi sona asisebenzi even into esenza sixamanisa even izingane ekhaya. Phela into edala ukuthi ixabane nezingane ukuthi yena akasingenisanga ngokomthetho ukuthi asihlabele la ekhaya yabona. Mala phutazi kunomunye umbuzo mfuna ukubuza la ukuthi mhlambe ikuphi okunye lesigubhu esihlupha ngakho umtshele umkhulu. Hayi mina webhuti inkinga zami lapha ekhaya nje ezingilethele lesigubhu. Lesigubhu lesi lapha ekhaya ingane senokuthi meyidlalisana nje ixabane ithathana izikhali nami ngisabe kuyikhuza ngoba uyangidla uthasha ukuthi yimi engalanda lento. Sengiyayibona lapha ekhaya ukuthi lento yiye inkinga ngoba bengenzele wonke lamanyala la ngakawulanda lododi. Ingakho ngithe nje ngiyafisa ukuthi vele sifikeni kumkhulu noma kanjani. Isifiko sami ukuthi namhlanje mina naye vele kuba ukuthi ngiyagcina ukumbona nawe uyagcina ukungibona nje.
Mkhulu uyezwa ubafo uthena ngisho ekhaya izingane kumanje uma kuthiwa mhlampe ziyadlala gcine sixabana uma ixabana gcine ezinjani seyikhiphelana ikhali ngenxa yokuthi ilento yakho mkhulu kanti mkhulu isebenza kanjani into yakho ngaye ngawubuze umuthi isebenza kanjani mkhulu into yakho Le nto lena ukuze isebenze njengoba ngisho mina ukuthi ngoba ngayihlabela ngingakho ngoba bakhiphelana iy'khali sifuna ukuyihlabela yona. kodwa uyezwa ukuthi kahle kahle shuthi umkhulu uthi lento isefuna ukuthi ihlabele yona Cha mina mkhulu lokho okusho ukuthi izoyihlabela yona. Kuyaqala ukufika emadlebeni nami namhlanje ukuthi lento lena mhlambe mongabe kunemgomo engayilandeli izoyihlabela yona. Kodwa ke mkhulu asingabe sisakulanda okunye nokunye. Bengicela ukuthi mina ungibuyisele imali yami ngizozama ukwenza imizamo ukuthi isigubhu sakho sibuye ngakuwena mina nawe sihlukane namhlanje. Manje ngoba imali anginayo nama ngabe nayo nami imali kwamanje. Ngoba phela nami ngisazozama le mali wanginikeza yona nami anginayo impela imali engadingana kuleyo mali leyo ngaphandle uma ufuna uhafu ngakafula le nenye ngibuye ngizama. Cha wemkhulu. Mawukuthi mhlawumbe kuyokuphatha kabi lokho engiyokusho ungixolele. Cha mkhulu asiphumi nohafla ekhaya. Ngicela unginikeze yonke imali yami ngubuyisele isigubhu sakho sihlukane. Angifuni ezongihlanganisa nawe. Ungiqolile, uhlukumezile umoya wami ngakudayisa inkomo zikababa labesibayeni ezibhonga ayihamba ngeenkomo. Kumanje anginalutho. Cela imali yami yonke. Bhuti omdala ngicela ukuthi nje mhlawumbe umkhulu ukumkhombise noma umnike isigubhu sakhe umbuyisele isigubhu sakhe ukona ezobona into kahle ukuthi ayisebenzi ngoba phela iyakuhlukumeza wena qhawe Cha webafunawo lamanyela anginikeza wona nayi lento le. Yabona lento le ngisaba nokuyikhipha lento ngisho ngiyibuka vele ngivele ngikhala inyembezi uyi nayi lento yakho mkhulu. Hayi lento yakho mkhulu ungixolele impela mawukuthi ngibeka phansi. nasi mkhulu isigubhu sakhe asisebenzi njengamanje mkhulu ubhuti uzofuna imali yakhe mkhulu Hayi imali okwamanje ayikabe ibikhenela lenkomo wangikhokhela ngayo thatha amadoda lawo. manje mkhulu thina senza njani ngoba phela thina lamadoda akho lawo asisebenzi mkhulu ngawo ngoba nje kanti akasebenzi mina mkhulu ngoba ngize kuwe lo mfo ngizomlekelela la ngifuna ukuthi mkhulu sambe nento ephathekayo njengamanje masiphuma mkhulu la Ungamtransferela nje imali engango 15,000 le nenye ngizobuye ngizame mhlawumbe ensukwini ngiphinde ngiyifake futhi. Cha mkhulu lokho ukuthi wangitransfer imali engango 15,000 ngeke kuze ngikhone nje ngeke kuze kwenzeke lokho bengicela wenza imizamo nakwabanye beni enisebenzisana nabo uqola nababantu ukuthi imali yami unginika yonke mina bengingezange ngizwanda uhafu la ekhaya ngicela imali yami nje mkhulu yonke singaphakamiselana umoya phakathi kwabantu bokuhamba labantu abasazi asihloniphe bona ngicela unginike imali yami mina nawe sihlukane kahle mkhulu kunombuzo engifisa ukuthi mina ngikubuze wona abantu benkosi abantu bakaNkuluNkulu balapha kanjani kanti idlozi mkhulu lakho lisebenza kanjani mkhulu ngoba manje okwesibili mina mkhulu ngibuya la lapha ekhaya abantu bakhala ngokuthi ubaqodile imali oqala u8000 wayifike egula ekhala ngezilwane manje umuntu kade ehluphekile ezoyifunela nayo into yokuphila kwenzakalani mkhulu Hayi mina ngibaqola abantu bahlulwa ukugcina imithetho bese kubangaza ukuthi umuntu uyamqola. yini mkhulu abantu uyakhohlwa yini ukubanika imithetho ngoba leli qhawe lasho ukuthi indaba eqhuda alazi akaze nje mkhulu wamtshela ngani ngeqhude wena yini wakhohlwa mkhulu kwenzakalani mkhulu Hayi iqhude nasola kwakhohlwa yena neqhude ngangengihlazi ngingamtsheli ngale iqhude ngoba phela lamadoda mayefika afuna ukuhlatshela ukuze ahlale nayo la ekhaya asebenza ngokusemthethweni ukuthi angaphazamisi naseyinganeni la egcekeni. manje mkhulu engifisa ukuthi mina ngikuthole ngoba izilwane lezi ngoba phela lento isho ukuthi siphenduke yaba isilwane ngoba ekhala ubafo ukuthi ingisho ingane ekhaya ziyaxabana ngeke yini ubafo ngoba lento eyibuyisa ukuthi iqhubeke iphinde ihluphe ekhaya Lento inkingi ngisho ukuthi nayo ufuna abuya alungiswe ngoba manje lento lena ngifake nensela yakhe phakathi angithi nayo wabona ukuthi naye samgcaba ngafaka negazi lakhe lapha phakathi sokungiyena nje leyanto okusho ukuthi lento nasekhaya vele into ephila kuye bafo uyayizwela hayi mina ngizobhlungu ngalento ongitshela namkhulu ngangazi lesinqumo engisithathayo siyongibhekana nenkinga ezifana lezi kodwa njengamanje mkhulu cela unginikeze imali yami mina nawe sihlukane izingane zami nani lapha ekhaya ngizozama ukuthola omunye umuntu ozongisiza ngokweqiniso kuyo yonke lenyikinyiko osongifake kuyo bengingazi mina ukugcina kuso futhi ngeke ngiphinde ngihamba abantu abafana nawe yabona lento yokubona inyanga la ko Facebook kuphi ngoba nenamba ngahlangana nawe sengihlangana naye wathi wena uzongisiza umathenyoka kunjani namhlanje ingane zami lala idlile inkomo kaba behambile akuna next elungayo cela imali yami mkhulu mkhulu njengamanje mkhulu sifuna imali engango 25000 angithi bafu 25000 nomnika wona u25000 uyazi nawo mkhulu mkhulu
njengamanje sicela imali engango-25,000 esohamba nayo. And mkhulu yabona mina ngizwa ubuhlungu uma uthi nasekhaya lento isazoqhubeka ihluphe. Mkhulu sicela imali engango-25,000 njengamanje mkhulu. Imali engango-25,000 okwamanje angabe nayo. Imali engobade ngishilo nje ukuthi imali engaba nayo imali engango-15,000. Engamtransferela yona okwamanje. Kuthi-ke ensukwini bese ngimnikeza le 10,000 wakhe ozosala ngaphezulu. Manje mkhulu uma sithi njengamanje u-15,000 siyahamba nawo. U-10,000 uyombuyisela nini? Ngoba mkhulu ngenkathi sifikile ekuqaleni ngenkathi sifikile la ekuqaleni umkhulu sathi sizolanda inkomo. Nangempela inkomo sayilanda kahle umkhulu akazange wasilwisa. So sisengizama ukuthi ngikunike lesithombe sokuthi umkhulu ize kuthiwa mhlambe wakuqola. Kepha imali ngiyonza sure nami ukuthi imali wenza njani uyayibuyisa. Hayi musho njalo bhuti. Ngizovuma lo 15,000 akawushoyo mekusho wena. Ngoba mina umkhulu angisamethembi yonke into akayikhuluma ngomlomo wakhe. Umuthi wena mhlambe lo 15 le mali esele ngawo 10,000 ezosala ngokuzoyibuyisa shosho. Ngizovuma nakhona ngenzela wena wazi ukuthi uyibopha wena mina. Kose ngisaba ukukhuluma nomkhulu. Mina isekunophi neyikhuluma lo muntu. Hayi khuleka cha uyabona ngoba nje uthinte mina ngonogwaja nethimba lethu isho silungisa ikhanda. Imali izobuya ngoba ngitshela ukuthi inkomo safike sayishiya la sabuya after 2 days sesibuya nani netrailer inkomo sanjani sayilanda yabo inkomo owayekhokhele ngayo lo sisiwayimqolile mkhulu yazi mina mkhulu lento iyangihlupha mkhulu ngoba ubafu uma iphuma la uyokwenza njani uyohlangabezana mhlambe nezinye zeyinkinga mkhulu njengoba nje ingane ekhala ukuthi ingane zakhe zenjani ekhaya uma zilwa siyaxabana mkhulu kuthula kuthini kuwe unembeza uthini kuwe mkhulu. Unembeza wona ngoba uyingane encane kuba buhlungu khona kodwa uma uyindoda uyothatha lento kufuna wazi ukuthi lapho ke usuke sunenqumo ozenzayo phakathi komndeni wakho ngoba ngithi ufuna uyihlabele lento akekho umuntu ongasebenza kahle yabona njengoba nawe wade ufuna imali ukuthi kusebenze ufuna kudla ukuthi kudla kanjani ke yena athi azohlaba iqhude kodwa yena athi kuzoyibonela khona ukuthi kudla kanjani yena. Manje mkhulu ngoba isigubhu sakhe akubuyisele sona ngeke mhlawumbe wena ubuyisele okubi kuye. Hayi mawukuthi akukho akwenzile kuso ngeke kubuyele okubi kuso kodwa makukhona ade sakwenzile ngaso angazi nami phela iyayihlabela lento ngoba wayiphahla le ekhaya la kuba ukuthi nayo uyihlanganisa nedala zakuba ngithi. Okay mkhulu engifuna ukuthola ukuthi le ndoda yakho angeke ukhone yini ukuthi lo mfulo mhlawumbe uyidonse ngendlela yakho nawe ngoba phela uyinyanga ngithi uyalapha uyidonse uyibuyise lapha kwakho iyeke ukuhlupha ikhaya lakhe lo mfuno noma umuzwa kubo ngoba phela manje sekuxabana ingane wathi if ingane ngoba ekhala ukuthi ingane zize zikhiphana ikhala uma kuphuma isidumbu kwemkhulu kodwa kuthini kuwe. Ungaba khona ukuthi mina ingabuya ize la ekhaya kodwa ngoba nayo insela yakhe lapha mhlawumbe ingabuya naye le ndoda kwayena. Cha uyayizwela ukuthi isho ukuthi lento ngoba yinto ekuwe kahlahle emzimbeni ngoba lento nayithanga insela yakho ukhala ukuthi umkhulu uma ibuya isangabuya nawe. Cha mina mkhulu lokho kusho ngiyakuzwa ukuthi makwenzeka mhlawumbe uyibuyise ngabuya nami kodwa ke mina mkhulu ngizozama mina ukuyisukumela lento le ngendlela yami ngiqhubekele phambili nohambo ngicine ngithola usizo okwamanje ngicela imali yami ngicela ukwenze nje iqiniso ukuthi imali yami iyabuya ngakimi angife mengifa ngeke ngidayise isibasi kababa sonke maqede ngingasizakali lokho sokusho ukuthi izobuya nami noma ngathi uyangisabisa mina nginandaba ithunga lendoda vele sendleleni mkhulu. Cha mhlambe umkhulu uveza ukuthi uma athiwa mhlambe lento uyayibuyisa mhlambe ngoba yathi kwangensile yakho kepha ke nama ngagxila kakhulu lapho ke mkhulu ngicela ukuthi le ndoda uyitransfere ini imali yayo mkhulu lo 15,000 manje mkhulu lo 10,000 sowuthola nini ke wona. Uzothola nje ngolesihlanu. Ngolesihlanu ngoba phela namhlanje umsombuluko namhlanje. Yebo mfakela ngolesihlanu. Hayi mkhulu ngicela ukuthi le ndoda uthe lo 15k uzama ukuthi utransfer ke ngicela mhlawumbe ukuthi ngipha inamba yakho yasebhanki. Inamba yami yero ngisebenzayo lo nawo lapho ngaphinde futhi ngikubizele yona namanje. Awuyifaka impela mkhulu awuthi ngize ngicheke ukuthi uyifaka ngempela ngixolisa ukubuka nje izinto zakho okay ngeke mkhulu mina ke yabona into right lapho ku keyboard ungitshela ukubizela inamba uchuliseke. Okay si right. 071 67 524 61. Nawo bafo lapho Yeke mina umdala ngisamqondi lo hayi awumthembi
Ana iyavela 15. ayi Mkhulu manje lento yakho ngeke mkhulu ngempela mkhulu angazi mkhulu ngicela ukuthi mkhulu zame indlela ngempela mkhulu ukuthi uyilande mkhulu angazi kanti mkhulu ahlahla abantu ubalapha kanjani mkhulu yalento iyangidida mathenyo ubalapha kanjani abantu Abantu ngibalapha kahle nje ngoba kade ngishilo nasekuqaleni ukuthi umuntu ufike umtshene ahluleke ukulandela imigudu. Bese abona ukuthi izinto ayisebenzi ubalapha kabantu. Imigudu nguye ongayigcinanga imithetho yezinto. Yonke into nento inomthetho njengengane nje ikhulisa egcekeni. Ikhane ekhali inomthetho wakhona. mkhulu ngicela ukuthi mhlambe yiphi indlela ongayenza njengamanje ukuthi izilwane mhlambe noma lendoda esixhumane nayo lomfo ibuyele ngakuwe mkhulu kodwa ingamlimazi lomfo ngoba lomfo ngimbuka usasemncane umuntu nje osakhulayo osafisa ukuthi ekhulise izingane zakhe ngicela ukuthi mhlambe kuna ucabangele nezingane zakhe lezi esekhaya ukuthi uma ngathiwa lomfo ngoba uthi wena ingabuya naye lezi ngane zokhuliswa ubani ngicela mkhulu ube nendlela ukuthi uma ubuyisa lento yakho lomfo ingahambi naye Lento khona kunzima lokho osenikusho ukuthi mina ngivimbi ukuthi ingahambi naye ngoba ngishilo nje ukuthi lento isiyimpilo yakhe kwayena isinguye. Cha kodwa mkhulu uyinyanga phela wena ikhona indlela enye ongenza ngayo mhlawumbe ikhona ezinye ngoba nje uyinyanga ikhona indlela ongenza ngayo mkhulu kunokuthi lezi ingane ezincane ke mkhulu zokhulisa ubani ngoba phela umfo wayefeke kuwe ehluphekile ngicela ube nendlela mkhulu ucelwa yimi mkhulu ngunogwaja ngoba ngishilo ukuthi namhlanje angizile ngempi ngize nje kahle khehle Hayi ngiyakuzwa nogwaja kodwa isho ukuthi le ndoda ingabuya ngelinye ilanga noma kusasa ifike khona izinto ezenziwe inika zona. mhlambe angeke mhlambe manje ukhona ukuthi uyinikeze mhlambe ke usungatsipha kancane kule mali kade ungayibuyisa mhlambe noma u200 ngoba ngeke mkhulu ukuthi lensizwa le uma lesigubhu lesi singahamba nempilo yayo izingane ezincane ke uma umama walezi ingane kuzoyikhulisa ethina yedwa mkhulu Khona kunzima phela nalenze ezisihlulekile ukuphusha lo msebenzi ade kumele uyenze ngalamadoda. Sesingazwela khona nje lapho ukuthi lezi ingane sesomzama nje ngaleyo ntelezi ukuthi naye athi ukulibazisa ukuze athole umuntu ozomkhipha lento ngoba nawe umuntu ke kodwa mkhulu yangithi uyisebenza kanjani into kubalapha kanjani abantu mkhulu hayi abantu khehla bayalapheka abantu khehla kodwa phela lokhu khehla kuhlukene ukuthatha lokhu khehla kunokulashwa. Lokhu kungwenye indlela yokuphila lokho kuyindlela esheshayo lokho. Yabo. Hayi mkhulu mhlambe ke uma ngathiwa ngiyayibuzela umngozi balesigubhu lesi umjida ukazi yini wamtshela ukuthi wendoda lento inomngozi kanje ngoba uyithatha aningaze mhlambe nanikezana mhlambe lento kuthiwa icounseling uqale mhlambe umcounselishe kuqala ngaphambi kokuba ethathe isinqumo nami ngangitshela ukuthi nami kokunye isinqumo ngoba athi ufuna lamadoda isinqumo ngoba sasithathile umuntu nomuntu uthathe into ngoba sowesazi ukuthi wehlukanisele ukuthi ufunani empilweni yakhe. Nami ngakho ngave ngathi usho ukuthi uyayazi imigudu yakhona nobungozi bakhona ukuthi kukanjani ngave ngamkhandela ngase ngimtshela indoda ufike ndoda uhlabe iqhude. Iqhude angalihlabelanga. Leqhude athi nami umtshenanga lona kahlabanga leqhude uthi abe wagcina ngokusiphahle egedeni kanti ufuna uhlabe iqhude nasegcikeni usitshene futhi nento oyidlayo la ekhaya. Uma ungasitshenanga ngoba sogcina sesingenela nje einganeni ngoba sathi nezingane seyiphathelana ekhaya ngoba mhlawumbe akasitshenanga imigomo yaso lesi sigubhu la ekhaya. Cha uyayizwela ke ukuthi umkhulu uthini? cha mina bhuti ngiyamuzwa umkhulu ngendlela akakhuluma ngayo ukuthi uthi yena uzongenzela iplan yokuthi elandele into lapha emzini kababa ibuye la ekhaya kodwa ke mina ngelami iside ngifuna naninizwe ayisekho nizoyikhuluma nomkhulu ningayizwa ngeke ngize ngikhona ukuthatha into lezi kaMkhulu ngifake lapha ekhaya mina nomkhulu ngoba nje namhlanje nginikile lelokhuzana le mali sihlukene sengiyamesaba umkhulu kahle kahle uyiliqola kwalento ezongenzela kusasa into lezi engekho isigebengu lo muntu lo ususana naphambi kwamehlakhe lo muntu lo Mkhulu okushahlashana uba uyiqole ubaqolelana kahle mkhulu abantu yazi nomkhulu wakhe ngiphatha kabi khehle ngoba ubuke kuyinyanga eright esebenza futhi eyilungele ubaqolelana mkhulu abantu Abantu ambaqola shuthi yana nje nguye ongayigcinanga imithetho yakhona nokuthi akaqondananga. Mkhulu sibongile ukuthi nje le ndoda lena ukhonile ukuthi uma sifika lana ungasilwisi ungakhombisi futhi ukuthi mhlambe ungabenza ubulwane ngicabanga ukuthi nje mkhulu sesingavalelisa mkhulu bese ngithemba ukuthi iqiniso lale ndoda lo 10k yosele uyokhona ukuthi uyibuyisele khehle
Hayi ngizombuyisela ngoba ngishilo nje ukuthi ngolesihlanu ngokwenza shoshonyo lesihlanu ntambama uzolala ingenile le mali. Hayi anginankinga mkhulu. Sicela ukuthi mhlambe sikushiye mkhulu kwamathenyoka. Sibongile nje mkhulu ukuthi nje sisebenzisane nawe ube kahle nje mkhulu. Ngiyabonga nami bafethu vele khona italente yami engisayilindile nami la. Oh okay mkhulu. Bonge mkhulu. Bonke kahle.